Silo sinibingelele sinamukele ke phina phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembo sikhuluma nawe ke sihamba ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni iKwaZulu Natal seningizimu yesifundazwe iKwaZulu Natal esigodini ke sakwaMadlala nokuyilapho khona inkosi ke yalesi sizwe ibizeke umphakathi yabiza amabandla ezenkolo inhloso enkulu ukuthi kuzokhulekele ingcinamba ebhekeneke nalomphakathi ongabalwa ubugebengu kanjalo nokungahlalisani kahle ke komphakathi siyafisa ukuthi isikhulume nongqongqoshe walomnyango okumfundisi uThula Sizwe Buthelezi ozosichazela kakhulu ke ngeinhlelo ke ezithinta ke lolu suku ngaphambi ukuthi sidlulele ke emphakathini uma ngabe sithi abakhulume Kuyingqopha mlando kithi njengoba silapha esizweni sakwaMadlala ngaphansi kwesifunda sasoGwini inkosi yesizwe ibize umkhuleko wesizwe sonke okuhlanganisa zonke inhlaka zomphakathi ukuthi kuzokhulekwa ikakhulukazi ukulwa nobugebengu ikakhulukazi ukuvuselela unembeza kubantu bakithi ukuthi siphile ngokuthula nangokubekezelelana. Inkonzo namhlanje ibe isimangaliso ngoba bekhona amakhosi, kukhona othisha, kukhona befundisi, kukhona umphakathi wonke. Thina njengohulumeni waKwaZulu Natal esikubona kusemqoka ukuthi ibandla libambe iqhaza layo ekubumbeni isizwe. Sizizwa ke sihloniphekile njengomnyango wakwaCocta ukuba ingxenye yalomsebenzi esiugqugquzelayo ukuthi onke lapho amakhosi ekhona wonke lapho umphakathi ukhona uhlangane nenhloso enhle yokulwa nobugebengu nenhloso yokuvuselela unembeza nokuvuselela ubuntu phakathi kwethu. Umphakathi wesizwe sakwaMadlala ngaphansi kweWard 15 ohlanganisa uWard 14 uWard 13 sibone ukuthi kuhle namhlanje ukuba sizohlangana la kule nkundla yebhola la sazi ukuthi indawo yakaMadlala ike yagubezelwa yifu eNpisholo la kuye kwaba khona igameko la kade kubulawa khona ngisho abaholi la endaweni esingababala ababebaningi kakhulu abanye bangosomatekisi sibone kahle ukuthi kulesi sikhathi samanje ake sibize wonke abazalwane namakholwa namabandla wonke kuba kuzohlanganyelwa kule nkundla ukuba ke somemeza umnikazi weimpilo zethu socela kuyena ukuthi sesikwenze konke sesikhulume konke thina njengabaholi kodwa sesiyawacela amandla aqhamuka kuNkulunkulu ukuze sikwazi ukubhekana nalezi zimo zokuhlala la ziningi into ezikhona endaweni kunezingane eziphilisela zona zodwa emakhaya ngoba zingasenabo abazali. We're also praying for that. We're also praying for GBV in this area because siyazi ukuthi kunama cases that are reported and others are not reported. Sibone ukuthi kahle ukuthi kuzohlangana la kule ndawo. Okunye okukhulu ukuthi there is a high rate of unemployment in this area. We are also calling God to intervene so that ukuthi bonke business people that are there now wonke ama business sectors that are there even the private sector akwazi ukuvula amathuba avulele ngisho intsha yendawo yakithi lana. Lolu hlelo sinalo namhlanje lokuthi sihlangane ezepolitiki ezokubusa komkhosi bese kuba usomabhizinisi kanye nebandla. Isizathu ukuthi uNkulunkulu ubekile kwabezenkolo ukuba silikhuleke lizwe. Uma singazi ukukhuleka akufuni sibheke ukuthi khona uNkulunkulu azoyenza. So namhlanje kubonakalile ukuthi amaphoyisa ayazama kodwa kwanele. Amaphoyisa enkosi nezistructures zonke ezikhona ziyazama kodwa kwanele ngoba ibandla linabantu libonakala lithulile. Kwase kubonakala ukuthi ake sihlanganeni sibize abantu sibize amakholo siqale sikhuleka ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu uyayiphendula umthandazo and that's the reason why sikhona namhlanje. Namhlanje ngize emkhulekweni wesizwe obizwe inkosi yakaMadlala umntwana. Ngizizwa ngikhululekile kakhulu ngoba inkosi ithe mangabe sibikela ngalomhlangano noma umkhuleko sabona kubalekile ukuthi siuhambele. Kodwa lokho kusibuyisela ithemba because bese lisilahlekele kakhulu ithemba ukuthi sizoba nokuthula la kaMadlala besicaba ukuthi phela kwake kwaliwa lana kwaba nodlame olukhulu. Manje mangabe kufika umuntu enza into engathi udlame siyashesha ukuthuka
kodwa ke umkhuleko uzosibuyisela ekutheni kuzoba nokuthula kaMatlala ngoba ikona kuzokhulekelwa namhlanje. So ngikhululekile umndeni wami engiwakhile uzohamba ukhululeke kule ndawo ngoba otherwise uyazi ukuthi ngaphandle kokusaba mina ngiphinde ngisabele bona ukuthi hey baphephile yini. So kusho ukuthi mina ngikhathazeka kakhulu ngento encane kodwa ngikhathazeka kakhulu ayincane lento ngoba kuhamba umuntu. Can you imagine lo muntu uyi-breadwinner sekufanele manje siye emzini wakhe siyolekelela ekutheni lento abayefisa ukuyenza noma umndeni wakhe abafisa ukuyenza silekelele. Now can you imagine uma ngabe kuthiwa omunye wethu like me ngiyi-breadwinner ingane zami namakhosi zami kusho ukuthi kuphelile ngawo. Okunye besikhulekela kakhulu i-service delivery indawo yethu ikhahlamezeke kakhulu njengoba uthi mawuhamba nje ubona ukuthi ungena kona wonke indawo zamakhosi umgwaqo oyitiyela awukho la kodwa wonke amakhosi anomgwaqo oyitiyela. Siyathandaza ukuthi uNkulunkulu athinte inhliziyo zabanikazi bentuthuko ukuthi nale ndawo ibhekeleke. Nikezwile ukuthi kwakhalwa nangamanzi lapha endaweni. Sithandazana ukuthi kuqaqeke wonke amafindo engababophile ukuthi kutholakala amanzi la endaweni. Sikhulekela nenhlalakahle emindenini kanye nokuthi siphilisane kahle nathi singabaholi. Yikho okudala sohlangana kuyona lenkundla yala kwa JB kwaMadlala phansi kogu ka Ray Nkonyeni ka Ward 15. Thank you very much. Ngiyafisa ukusho ukuthi usuku lwanamhlanje luhambe kahle kakhulu because thina when we were planning initially we requested ukuthi mhlawumbe silethelwe nje abantu abawu200 but you can see the masses that are here, the thousands of people that are here. It shows ukuthi abantu bakule ndawo bebeyilambele lenkonzo bebesilambele lesisimo and banale passion yokuthi lokho esikufisayo as the part of developing this area babe ingcenye kodwa sesiqhamukela manje ngokwenkolo. Kungakho ke ngibale ngithi we had a successful day and also ilanga singabona ukuthi izulu linjani. Yesterday it was like it was going to rain but we had to pray for this day. That is why it is quiet. And it's a very loving atmosphere and environment that we are experiencing today. And we thank God for that. And also thanking the masses and people that are here. Nabefundisi bonke nomphakathi wonke siyaziqhenya kakhulu ngako. Thank you very much. Mbukeli ke kubanjwa lomkhuleko nje kuzokhumuleka ukuthi ke kunezigameko ezike zenzeka kamuva nje ezithinta ke ukuhlalisana libhojozi ke komphakathi esekholeleke ekutheni kuze kube khona ke imphefumulo ke elahlekayo. Ngaleso sizathu ke lomkhuleko ke uyingxenye yokudala ke uxolo nokubaleke kakhulu ukuthi ke umphakathi ukwazi ukuthi ke uhlalisane njengoba ke sekuneyintsolo ezithi kulabo abagcina belahlekelwa ke imphefumulo yabo kungenzeka ukuthi ke sekunezizathu ke ukuziphindiselela kodwa asiphinde sizwe umphakathi uma ngabe sithi ke abakhulume. Sizokhulekela uxolo, but not just peace but everlasting peace. Bezokhulekela uxolo lwaphakade njoba bekhona no MEC uTD Buthelezi ubezosilekelela uqhubezela ikhulu ekukhulekeleni uxolo esweni sakithi kwaMadlala. Siyazi ukuthi kulinyazwe uBoy Hlophe owalinyazwa emini wayeshawe ngolwesihlanu kuBoy kwase kuthi uHlophe wayeseshawa ngesonto ngo3 bephinda beyilungu lomkhandlu wethu ke ebamba iqhaza ezintweni eziningi eyilungu leward committee euhlalo weforum yala esizweni sakithi. Ngakho ke besizocela wonke umuntu wakwaMadlala ukuthi ayinikele oxolweni. Sithi wonke umuntu akabophi isifociya. Sicela noNkulunkulu ukuthi akhiphe inhliziyo yetshe kulaba abanenhliziyo ezibukhulu kodwa uNkulunkulu afake inhliziyo kamoya. Sisho njalo ke bafowethu siyathokoza. Esikuzwile ukuthi kuhlaselwe umfowabo angazi noma bahlobene ngesibongo yini wayesethi yena labantu abenze lo monakalo onjalo ngeke baphile isikhathi eside. Kusho ukuthi labantu bezwa le nto. That is why
mawuzwa umfundisi uShibe kade eshumayela lapha uthi kungenzeka ukuthi impimpi ikhona around because labo bantu bezwe kanjani ukuthi lona ukhulume kanjani ngaphandle kokuthi bezwe ngomuntu abekhuluma kuyena then ke basele abantu beyabuya bezolimaza lowo muntu uyabona so ke kusho ukuthi ngenye indlela sazi mina ke ngikhuluma nani nizotshela izwe lonke kusho ukuthi mabediniwe ukuthi umseleke ukhulume kabi sekuphelile kabi kodwa ngoba sekuthandaziwe nginalo ithemba ibandla lidlala iqhaza elibaleke kakhulu yingakho sithi ibandla ngeke thina sibukele njengohulumeni kodwa sizosondela sibambisane nalo ibandla ukuze sivuse isimilo sabantu bakithi. Mbukeli ke seseliflathela leli ke eliseningizimu yesifundazwe iKwaZulu Natal siliguqisa kanjalo uhlelo besithi abakhulume samsana ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu kusona ke lesifundazwe. Igama lami nguphiwe ngokwemthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kuwe kusoluzayo inkosi inibusise.